Bangene bayidlule. Enhla nasezansi ngiyababingelela abakamanda sithebeni lo njengensonyama utshwala bukagologo babungaphuzwa muntu kithi kwamalandela bawuphuzwa imhlambi yenyamazana unowela muva oshaka umdayisabela kweliphesheya uzalukazosa lemanxiweni amaxhegu ayokusala emzileni usomnandi kandaba woza ngangumlomo umlomo uyangiwa kithi kwaZulu isikhukhulane sikandaba esikhukhula omame sabetshata sayo sawobalahle inkwazini zothukela usimayedo njengelanga lona limlodwe ezulwini isilo sakithi kwanodwengu leso isilo umpande ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina kwasokhumalo sisaphila emantungweni. Nina besilo isisho esithi kudla fumuka kudle silaza sisho ukuthi ukufa akukhethi kuthatha omncane kuthathe nomdala. Nina beqhawe ifumuka utshwala obumuncu obuvovwe bungakabili kahle nina beqhawe, ebese isilaza sona utshwala obuvovwe sebubilile nina beqhawe, utshwala obukahle nje obuphuzekayo nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Isisho esithi kudla fumuka kudle silaza sichaza ukuthi ukufa akukhethi kuthatha omncane kuthathe nomdala. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, baphile abezulu eliphezulu, baphile abesilo sakithi eMgungundlovu. Ihwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwabaseMgungundlovu. Uvevane lukaphunga nomageba, uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela ayinjengekamdlaka ngasentshobozeni, ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda. Inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe. Usinquma khuluma bakuzumoya abaseyitheni nabasemakhaya. Isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane umbombosho omnyama. Baphile abezulu eliphezulu. Bangene bayidlule. Usho kanda bangasahle.